show wafethu ngisedubane. Welcome to my new video. Sengivlogele sasijeka la emhlanga. Sisebenzisa iMac. Heavy Mac. Heavy Mac. Heavy Mac. So guys, ngihamba nomzi wami, Ziwaka. Sasijeka la emhlanga guys. Welcome to my new video. Ngakho kuphela ningawubanga umsindo. Ngawubanga. Athola ngisho ikhole evela ICC ukuthi hey nilandela abantu abalapha labasihlupha cha. Yini ngempela yini ngawuzi understand into bakini. Umuntu omnyama. Izwe libona nje umsebenzi ayikho. Hayibo. Ubhlungu asebehubhani nabo benibambe inkunzi behlukumeza amakaniseni behijack imoto omnyama. Hayibo. Umsupport ngani umuntu uma ezama into Into ongayisho kona mhlawumbe ukuthi mfethu ungavimbi umgwaqo. Abona lapho ngasuka ukuthela phana singavimbi indlela behamba. Hawu wena. Sekukhulu sekukhuluke manje. Masusa. Hayibo ndoda. Yini manje? Where you wanna go? Please just make it a place that I don't know. What we have here is for sure. We don't hide, girl. You all just gotta know. We can party through the night. With you here, I surely am alright. I know you like it, so baby don't be shy, don't be shy. So this is our linha. Once we check right down, so on. Let's do it. My people can. Yeah, I feel like I love you, wow, man, I don't get boys, man. Vuleka. Ish. Vuleka. DJ. Phela into zasemhlanga musi yabo futhi lapha Mercedes abasebenza ucash sembe siphethe ucash so kwamele siphuthume sekhethiwe so deposita kuzokwazi ukuthi kukhokhelwe ngekhadi yabo so njengamanje besibheke khona egethweni la bisamba nje ngakhona kwaseduze vele nawa CCI la ma-call center yabo so ngena phakathi emall manje ngibole hotel ngaze ngahalela yezo so yeah now la parada la barolo dango semashi yakangithi besiphuthuma ke safika sithenga amaphathi ke abedingeka for uservice make qhibimbeki so suka lapho sishaya imoto van sabuyela emotle mashaya imoto siphuthuma lo umjita upoto serviceayo kwenzeke ke sihamba singamtholi osimthole kube inkinga ukuthi seshawe isikhathi ngoba sifike late yabo khona bephuthuma khona ubhuti ne so saba namanye ama plans ukuthi akedlule elokhoze endabeni ezimbali yabo supply wethu sizolanda so when selling my roses for
i-client ngomhla ka-2 laseyunesi. Yeah guys, let's do it. So kahle kahle ne-client lifuna ama-rose omhla ka-2, so bese a-collectayo ukuze sikwazi ukulenzela kahle. So guys, sise-Chinese la, looking for izinto like amabhelundi yabo, into zezimbali. Hayi angiyiboni nje ndizobola. Shomzi. Shuthi into enzakalile ngoba sakwazanga ukusevisa imoto kwakuthi soyisevisa ngakusasa. Sajika la kwa-Max soshaya inyama, mnandi inyama yakhona, ikhomboza inyama yakwaHlophe mfana. Inyama nojeqe nekhokhi, bekumnandi nje vele siyarelaxele. Hhayi kusenjalo sesihambela sabona ama-classics nje, ama-Mercedes mfana ahlukahlukene bra, ngathi abekwe umuntu eyi-one, amahle ndoda yabo, so yeah. Hayi ngeke babekwe umuntu oyedwa noma i-group thizeni. Buka kuthiwa nje cela sipakisa kanje. Suka. Hayi kodwa lo ukugcina. Hayi mnandi noma lo. Bese liphela kanjalo usuku lwethu. 2,000 years later. Hayi shuthi lana besihlala nomzi yabo sithi hayi sayixoxa fika uthi yazini ake sishaye nayo imbali yabo siyibuka lithi mangase uyelo no-red uhlangane kanjani. So mina nomzila siyadiscuss, mina ngiyanqaba ukuthi umzila afake u-red yabo, afake uyelo ngaphandle, ngithi hayi u-right u-red wodwa ne-jeep le emhlophe. So ngicela ukuthi wena ucomment lapha e-comment section uthi wena i-right mayinje, mina ngithena nje angithandi nje, ngithanda uma ukuthi izoba u-red kuphela. So bese nalo conversation nje yabo while salindo ubhuti lo ozosevisa imoto. Sela isiphingo sizobheka amafutha ama-brake afike ntontoni. Izolo emoto asikwazanga ukuyisevisa ngenxa ama-small issues that we had, so we are going to look for amanye amafutha adingekayo for a Mercedes. So stay tuned. Hayi definitely. Hayi ke zabuya-ke la sefile ubhuti lo bese sevisa imoto ishaya manje ishaya yabo izinto zakhona mfethu. Hayi mina mfethu hayi bukela buya ngayihambela mfethu hayi. White fence and red fence. Yabo isinjani yabo. So mfethu mawubuyela uzovela isikhathi. Thank you so much for watching. Don't forget to like, comment and subscribe.